uthinte izindebe zethu kalilahle lomlilo gcwele uthinte izindebe zethu kalilahle lomlilo gcwele ihlanju lulwimlomo yethu thuma umlilo gcwele sime izigijimi zakho Jesu sobuwa misitamo yakho sihlalwe shalom Yesu nakho thuma umlilo gcwele sima simizikijimi before ngiqhubeke ngekuzelela ngicela ukuqala ngixolise kuma leaders afike izolo kungahlelekile lapha lase siqale khona kwinkonzo yama leaders ngo6 kukhona ama challenges abe khona asangakwazi ukuthi sibe khona
baxolise kakhulu. Mhlambe ngabuye siyikhulekele lenkonzo yango-6 iyalweka kakhulu ukuthi bekhona. Ungangukuthi ngeze ngacabanga kaningi ukuthi lento beyifanele yenzeke lapha, ngeze ngacabanga nokufoster yenziwe la ngathi no, kodwa nje isitha siyayilwa. Mhlambe ke ngokuchaza ngiyilanga kunye, kodwa siyaxolisa. Amen. Okwesibili, ngibingelele. Haleluya. Qalisa kubaba uNkomonde esazosikhonza manje ne-leadership yonke, nahamba nabo nomkami nabazali nani nonke, ngiyanibingelela egameni likaJesu. Amen. Ngizocela ukukhuluma engicabanga nengikholwa ukuthi kuzosiprepare, kuzoba mfishane nje ukuba sikwazi ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma nathi sizwe, ngoba ngokweBhayibheli nangokulizwa kwami umuntu uyaba kwiposition yokungezwa, yokungasizakali. Mhlawumbe uyibeka yena, noma ubekwa isimo, noma ubekwa umuntu. Mangithi noma uyibeka yena, noma ubekwa umuntu, angabekwa nayi lifestyle ayiphilayo engenza ukuthi iBhayibheli kube yena libe yinto angayazi ukuthi uyakwenzani. Kodwa ngeke ngikhulume nje okujwayelekile okushiwo yizwi, ngizokuthinta nje kancane. Ilento ebizwa ngokuthiwa ukujwayela ukudla ubisi. Kukhona ubisi nenyama. Uma umuntu ekhuluma la eshayera izwi kaNkulunkulu, kukhona izwi eliwubisi, kube khona izwi eliyinyama. Kukhona ukudla okuqinile bese bakhona ukudla okulula. Kukhona abantu makushunyayelwa bavele babe off. So not makushunyayelwa, makufundiswa babe off. Uma kushunyayelwa babe on. Manje ngifuna ukuthinta lapho ukuthi umkhulu cishe asiqala ukuba naye. Uke waba nathi wasikhonza kakhulu ngestaff kade siphethe isithe ukuqina qina. Kodwa akangazi namhlanje noma uphethe ini, ngoba kufanele kushintshe ngaleke kokunye ngikhulumela ukuthi kukhona, noma ngikusho ukhona umuntu ophatha ubisi kuphela, umfundisi noma inceko elungela ukulalelwa abazalwane bobisi. Bese bakhona inceko ene-audience yenyama yokudla okuqinile. Bese bakhona ikakhulu uma u-apostolic uyakwazi ukuphaka konke. Mawula uNkulunkulu akusize uthole ukuthi hayi la kufanele ngithi ukuxegisa kancane, la hayi inyama la. Kodwa ke ingozi abazalwane abadla ubisi njalo bangaze babe nokudlulela enyameni. Ngifuna ukubaxwayisa, idla ubisi ngesikhathi sakhona phela, dlula. Ukudlula ukukhula. Bese kuba nabazalwane abangekho healthy ke abaludli kwalona ubisi, banezifanyana ezithize spiritual. Sibingelele baba nomama, Nyandeni, abafundisi bonke yonke leadership nabazalwane bonke abakhona benza lento le movement yeNtshukumo ibe yiyo.
siyababingelela ngegama lenkosi uJesu. Praise the Lord. Asibongeke ukuthi nisethembe ukuthi singama la epulpit sibe nento esishoyo. Akulula lapha phandle ukuthi kade esho nje umfundisi ethi akulula ukuthatha ipulpit uyinike nombani ngoba wazi uzothi njengoba ekhuluma nje baba awazi ukuthi uzokhulumani lona omnikayo so onakho kwazi ukuthi mhlawumbe hayi kukhona abazana bazokuthola abaningi kakhulu lapha ngaphandle bazibambela bona nje one way ngenxa yalokho benqena ukuthi banika abantu abangabashumayeli nabo in their own way kodwa kutholakala ukuthi ayikho asazi ke nizozwani ke namhlanje ivuthiwe noma ivuthiwe ngoba okunye kuyikho kodwa kusheshe kophulwa kungakavuthwa yikho lokho nje yiko ngithi ke cha nesibindi ukuba nambe nesibiza nathi ukuba sizokhuluma amazwi kaNkuluNkulu phakathi kwenu nabazalwane. Siyabonga kakhulu ngumsebenzi omuhle niwenzayo ukuhambisa ivangeli nokwencourage abazalwane nokuvuselela abazalwane nokwenza umsebenzi kaNkuluNkulu nje engimangilalele awunawo ama-boundaries ukhululekile ngoba amabandla anemingcele amabandla yikho lokho nje amabandla anemingcele bathi noma abantu bezwa izwa ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma kusho ukuthi imingcele iyabavalela bangakwazi uba yiloku uNkulunkulu afuna beyikhona sinaleso sikhathi ke manje sokuthi uhambe kanjalo ngiyethemba inkosi izongisiza ke kuloko kusenhlizweni yami ukuzokhuthaza ngako lapha abazalwane njoba sishumayela sonke indaba yaseGolgotha indaba esiphambane ize kwababhubhayo engamandla kaNkulunkulu ukuthi nesibiswayo sishumayela lokho nje sizama ukustika lapho singakhuluma okunye ngoba ziningi izinto ezishunyelwayo ezingalakhi ibandla into engikholwa yiyo ukuthi ibandla linye noma mahlelo angaba maningi there's only one church and the foundation yakhona yinye it is Christ Jesus so sakhuliswa kahle ke thina abasikhulisayo basifundisa ukuthi nalabo bangaphesheya lapha ngaphansi kwentaba uma bephakamisa uJesu abakithi yiko ke nokuthi kwenzeke ukuthi abanye bathi uzokwenzana Intshukumeni hayi ngize kubazalwane ngize kubafowethu ngize kodadewethu enkosini ngoba uma uhlala lapha nekopini lakho lapha ucabanga ukuthi wenza kangcono kanti mawuphumela ngaphandle uyabona hey ningekusele lapha engakakwenzi mina bahambile abantu kuyakusiza ukuvuleka sasizwa iloko ke nokuthi ke sisindiswe singabafana ngosibona sesigugile nje sisindiswe singabafana sishumayele ezikolweni sishumayele ema-college lokho kwasenza ukuthi ingqondo zethu ihlakazeke zingabi sekopini ungacabanga ngesonto
phela nje lakho wazi ukuthi isonto lakho abayezulwini yilabo abaphambi kwakho sawubona yilaba kuphela abayezulwini washa kheke baningi kabe singabaziyo esohlangana nabo uma kubuya inkosi ngalibonga igama lenkosi now ngithanda ukuthi ke nixole nje ubusika ungena ubusika sengena ubusika manje basikhoshozisa angikhoshoziswa ukushumayela angaze ngiyishizwe uma ngishumayela kodwa nje yiyo ethi kunako lokho kwamakhaza kuyangiqinya lapha ngithanda abazalwa bami basikhulume lapha sivuselelane sikhumbuzane sisandophuma ephasikeni amen besicelebrate ukufa nokwembelwa nokuvuka nokunyuka kukaJesu manje ngifuna ukuthi ke sibuke kafushane ezinye zezinto engicabanga ukuthi zingama benefits ale weekend leya abese kuyona ukuhlukunyezwa kwaJesu ebethelwe siphambanweni ama benefits njena ukwenzela ukuthi ungabisayeka ukubambisisa impela ngoba ukufa kwaJesu kusilethela ama benefits amaningi ngeke ngiwaqede namhlanje ama benefits esiwatholayo because of the crucifixion of Christ Jesus amen abangayize ukufa kwakhe kubantu abangamazi uJesu kungaba khona leyo nto yokuthi bangakwazi lokho kodwa ngizoqala kanje ngifunda ivesi la encwadini kaLuka chapter 19 ivesi yeshumi Luke chapter 19 ngifunda ivesi yeshumi bese ke ngiyaqala ke ukukhuluma le ndaba yami esenhlizweni yami uma ufunda lapho kuLuke chapter 19 iBhayibheli lithi ngokuba indodana yomuntu yeza ukufuna nokusindisa okulahlekileyo indodana yomuntu yeza ukufuna nokusindisa okulahlekileyo now ngiyabuka lapha njengoba sishumayela nje indaba yokuthi uhanjiswe ivangeli namhlanje incane kakhulu iyancipha indaba ye-message yokusindiswa ngokuba abantu baqonde ngqo ekusindisweni kwabantu ngibuke laba abashumayela ku TV baphesheya baneyinkonzo eziningi zabantu ababahlanganisayo kodwa bambalwa abaphumela ngaphandle uJesu was not crucified esontweni okanye etempelini okanye ku cathedral noma abantu sibabizela nje ngaphakathi esontweni kodwa uJesu waphumela ngaphandle kwekama lapho alithwala khona ihlazo lethu njengoba besikhumbula ukufa nokwembela kwakhe nokuvuka kwakhe waphumela ngaphandle kwekama lapho kungekuhle khona ethwele isiphambano ngenxa yomhlaba now he came ukuze ke asindise okulahlekileyo kulezi zinto ke ezingama benefits engizibiza kanjalo mina mhlawumbe wena uzibiza ngenye indlela engizibona ukuthi ngama benefits okufa nokwembelwa nokuvuswa kwaJesu Kristu ngizazifunda lapha ngizibala lapha eBhayibhelini I hope by the time ngiqeda ukukhuluma kukhona okubili noma okuthathu ozokubambisisa okungama benefits ukuthi uJesu came from heaven wezemhlabeni to seek and to save that which was lost ngoba yilokho webazalwane singakwenza konke uma i-core business yokushunyelwa kwevangeli ingasekho silahlile
noma singakha izindlu ezingama-cathedral o stained glass windows, kube khona yonke into, kube khona i-pipe organ, ikwaya igcwala istage bengaka kwenzeke konke. If there are no people abasindiswayo, silahlile bazalwane. Zonke izinto zingaba well organized, set up ibe se-standard, abantu bazidle ngesonto labo, kodwa uma bengekho laba athe uJesu thandazani kwinkosi yokuvuna uba ikhipha abavuni. Hayi siswenke ubale shaya amasuthu obala. Funaka ke sicabange kabe usho ukuthi labantu laba uyabona indaba yokungasishunyelwa kwevanga namhlanje iyona edla lubi. Athe ngikhuluma lapha ohawu lapha ngesikhathi bese semsakazweni saqala nabo indaba kaNkulunkulu nomuntu omusha. Ithina abashumayeli bokuqala sasishumayela lapha ukuze besikhathi beshumayela yayinhle leyo nto ngesikhathi iqala, kodwa yoniwa ukuthi manje abazalwane laba abehla benyuka nje abangazi bazokhonza phi base kuba yisonto labo lelo. uNkulunkulu akulona isonto, kwangelona isonto lelo mokuqalwa, kwakuyi outreach. Manje kwasho ukuthi labo abangakhonzi indawo ke base beyithola isonto labo behamba nesonto labo uNkulunkulu nomuntu omusha. Ya decline yayehla awusayizwa ngendlela eyayiqalwe ngayo. It was very powerful. Ukugibela abantu abebengafana bagibele kule bus. Manje ibhasi yasinda. Malibonga igama lenkosi. Ngiyathanda ukuba ngikhulume ngale ndaba ke yokuthi ama benefits ayini okuza kukaJesu emhlabeni. Akezela ngubala umsebenzi awenza uphelele. Uma sifunda lapha umbhalo wamaHebheru uyibeka kamnandi lento uma ufunda ichapter 2. Ngizobala amavesi athile nje, ngizowathatha onke amavesi akhuluma ngama-bed why Jesus came into the world to seek and to save that which was lost. Lapha kulesahluko sika samaHebheru chapter 2 uma ufunda uverse 9 kukhulunywa lapho uthiwa lapha sibona uJesu, we see Jesus who was made a little lower than the angels to the suffering of death, crowned with glory and honor, that by the grace of God might taste death for every man. Amen. Bekufuneka umuntu ozofa akangatholakala esidalweni zonke ezweni nasemhlabeni ngaphansi komhlaba akutholakala umuntu. Na uthi kumbhalo lapha uJesu siyambona, amen, owenziwe wabamncinyane kunezingelosi ukuze azohlupheka asafarishe ahlushwe ukuze azothi mayiseqeda ukuhlushwa abese yaqheliswa. Qheliswa ngani? Nenkazimulo nenhlonipho ngenxa yomsaka kaNkulunkulu. Uthi kumbhalo ukuze azwele umhlaba wonke ukufa, taste death for abantu, ukuthi kubuhlungu kanjani ukufa kwasesiphambanweni. Now lokho kufa kwasesiphambanweni akubona ukufa okumnandi. Ngihlala ngikhuluma njalo ngithi uJesu uNkulunkulu wamletha ngesikhathi esibuhlungu, azi kahle ukuthi
sekuphetha amaRoma abantu abanesihluku ababulala abantu bebalengisa esiphambanweni ngeziphiili babashayele ezandleni nasenyaweni. uJesu ke ufike ngaleso sikhathi ke azi uNkulunkulu ukuthi it would be the worst type of death azoyifa. Efat uthi umbhalo, he tasted death for us all. Usizwele ukufa ukuze thina singabe saya lapha ekufeni. Alibonge igama lenkosi. Singabe safa thina. Ungakhohlwa lokho ukuthi njengoba usindisiwe nje uthethela izono ugcuma ungqabashiya ukhona umuntu owakuthathela indawo. Wathatha indawo yakho. Ukufa kubuhlungu, ukufa kweselelesi okwakufanele kufiwe yithina kwafiwa uyena. He came to taste death for everyone. Akakho engakwenza lokho. Ayikho nengilosi engakwenza lokho. Kwakufanele ukuthi kube uJesu ngoba iBhayibheli isitshela ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela kuphela kwendodana ezele yodwa uba yilona lokholwa yona ngabhubhi. So somebody has tasted death for us. Sudlala ngalento. Suyiphatha budedengu lento yevangeli ngoba kufindoda yalenga esiphambanweni engasazange isono wenza isono ukuze thina singalungiswa sibe ukulunga kwaNkulunkulu. Asilungisiwe nje phela siukulunga. Uma ukhamba umuntu osindisiweyo uthethela izono ohlukene ezono zakhe zehlukana naye njengenhlukano yempumalanga nentshonalanga, we see how God is good. The righteousness of God. Ukuthi uNkulunkulu, yeah, God is right, man, all the time. Uma right uNkulunkulu uyena oyesiphambanweni owufela thina wakunambitha ukufa ekunambithela thina bazalwane bami. Silapha ngenxa yokuthi uJesu tasted death for us, ukuthi thina singabe sisafa ukufa okubi. Abantu laba abasezonweni ufuna baziswe ukuthi abasafanele ukufela ezonweni. Sinecala Paulo sithi amethetha, sinecala lokudlulisa indaba yokuthi uzofa ufele ezonweni ngokungemthetho, inhlawulo seyakhokhwa, cala likhokhiwe, idokodo lakho selikhanseliwe, idocket yakho yezono zakho seyikhanseliwe, ayisekho. Nomsathane ngafika ebusuku athi wena nazi izono zakho, nazi izono zakho, nazi izono zakho. Ngenxa kaJesu owasinambithela ukufa, idocket yakho yezono nokulahlwa ayisekho. Ungakhohlwa lokho, ungakhohliswa uSathane. uMartin Luther uthi uSathane wafika wabhala izono zakhe zonke ebhodini. Wayibhala wathi ya izono zakho yangithi, wathi uthi Martin Luther ngathi, yes, these are my sins ebengizenza. Wathatha ipeni elibovu washaya icross wathi zasulwa ngegazi likaJesu. Zazenziwa yimi kodwa angisazenzi ngoba sengaphenduka ngazalwa ngokuhle. Malibonke abalenkosi. Verse 9 ke lo uthi ke he came to taste wanambitha sinambithela ukufa, suffering of ukuhlupheka kokona ehluphekela thina. Verse 10 lapha ngezansi uthi mayikhuluma uma ezoletha amadodana amaningi bakithi, haleluya, ukuthi kwakumfanele ukuthi mayizoletha amadodana amaningi awalethe enkazimulweni
ukwenza ukuthi ukapteni wensindiso wethu apheleliswe ngenhlupheko. Alibonge igama lenkosi. Kapteni wethu bani? uJesu, captain of our salvation. Kwafuneka ukuthi uma njengoba silapha nje abanye bali abazalwane baqokelelwe uma ebaqoqa uJesu ebaletha kwaba kuhle ukuthi apheleliswe ngezinhlupheko. Iyafuna lento basiyifunde nathi njengamakholwa ukuthi inhlupheko eziza kithi azizange uzosibulala. Amen. Ayibongo. Inhlupheko lezi ezikunamathelayo azizanga ukuzokubulela, zizokuphelelisa. Ukhula ngoba kukhona izinto ezikuhlaselayo and ufunda ukulwa. Ube libutho lika Jesu elikwazi ukulwa izimpi, lingahlehli ngoba liyazi after this battle kukhona umqhele. Emvakale kulwa lokhu kukhona iblessing. After every fight ohlangana nayo kukhona iblessing. Abantu abahambile nenkosi bayakwazi lokho. Kuthiwa lapha ke who was made a little, verse 10 kuthiwa uJesu wenziwa ukuba apheleliswe ngalezi nhlupheko ahluphekayo, for both he nalabo abangcwelisayo who are being sanctified are all of one, for which reason he is not ashamed to call them abafowabo. Into eyenza uJesu angabi ashamed ngathi ukuthi wasihluphekela. Mase sihluphekele wasenza abafowabo befamily yakhe. Singabe family kaJesu. Bazana bami ngiyakhohlwa lo. We belong to a family. uPetro ngale uthi si royal priesthood. Si belong to a royal family. Noma sasizalwa ngabafokazana kodwa ngenxa yevangeli sangena ebukhosini. Ngenxa yevangeli. Into ehluphayo leyo ukuthi abantu abezwanga kahle, ababonanga kahle, abembulelwanga kahle. That is why beyithatha kalula. Bethi noma bekhuluma ngale salvation yabo bakhulume bekhophoza bebheke phansi. Because akwembulekanga ukuthi bangoba ni elevation ababeke kuyona indawo ababeke kuyona iphezulu kangakanani. Yeah, kali sikhuluma lapha namadoda lapha ngithi uthi uPaulos laba seKolose, all the treasures of wisdom are hidden in Christ. Ngelale ingcebo yokwazi nokuhlakanipha ikuphi? Uphi lo Christ? Hayi suka. Userious man. Ama treasures of wisdom and knowledge. AkuJesu. Uphi uhlala apho uJesu? Inkathazo ukuthi kwabaningi uhlala ezulwini. Nansi inkathazo ukuthi uhlala ezulwini. Ukude le uma we imagine abazalwane abenziwe abafowabo bakaJesu be understand indaba ukuthi amagugu okwazi nokuhlakanipha akubo. Listen, nalapha emsebenzini wena ungaphezulu kwalabo abakuphethe. Knowledge. Knowledge lena esiyithola esikoleni ayiphelele. Iya revise noma syllabus ay revise kodwa le knowledge yakwaNkulunkulu, there's no revision here.
ngoba uJesu is the same yesterday, today and forever. So uma uthola knowledge, that is spiritual knowledge, supernatural knowledge. Laba bakuphethe ngomthetho ufuna baphethwe uwe. Ngomthetho wena awufanele ukuthi ubange ipost nabantu abangenaNkulunkulu. Aningizwa kahle ngiyibona. Uyatatazela uma kune post nje nawe usutatazela. Lalela, when you are superior, ngoba uhamba noJesu umfowenu omdala. Uthi iBhayibheli akanabahloni ukukubiza ukuthi ungumfowabo udade wabo. Yini le isho ukuthi i-elevation is too high, iphezulu lento yokuba ngumzalwane. iBhayibheli besitshele nje asifuneki sibe ngathi siumsila thina. Siyikhanda. Senziwa yini ukuthi sihamba nekhanda elinguJesu Kristu inkosi yethu. Malibonke amalenkosi. Wenza wapheleliswa ngenhlupho. Nawe lezi inhlupheko lezi ezingathi ziyakwehlela ziyakuqinisa. Zizokwenza ube ngcono. Ube ngcono ekukholweni kwakho. Sinamakholwa amaningi akhalayo. Oh, cry baby. Oh, cry baby. Mali qhamuka lokhu yakhala, qhamuka lokhu yakhala, qhamuka lokhu yakhala. Kanti umthetho wakho nami uthi umbhalo uPaulos mayikhuluma athi we are far above all principalities and powers. Lalela, angithi lithe iBhayibheli lapho we are seated kuJesu. Now, for instance, sihlasela thina, we don't come from this angle. Nilalela. Asiqhamuke ezantsi thina, asibone amaphansi thina ngamaphezulu. Uma sisukela izinto sihlika izidleke ezikaSathane, sifuna ukudiliza ingqaba zikaSathane, we come from that angle. Siza senze nje kuvuleka indlela. Lento esenza sehlulwe ukuthi sikhuphuka lapho sihlala eScoplas. Kodwa masazi iposition yethu uJesu asibeke kuyona njengomfowethu omdala, siyakwazi ukuthi sithi masithandaza from above. Sishishina siqhamuka ngasenye. Ama headquarters kaSathane ingancazele ube ubuzizizi siqhamuka thina bandla likaJesu. Akukho mandla angama phambi kwebandla nje nama. uJesu usenza abafowabo njengoba sifunda lapha kuleli verse leli. Uverse 11 uthi kule ndawo le esifundile masifunda la ithi uverse 11 uthi weza ukuba azosingcwalisa, sanctify sinners, babe bizwa ngokuthi abantwana bakaNkulunkulu. Uyabona njengoba ekhuluma umfundisi wami lapha, indaba le yokuthi sikhule thina abazalwane bebiza mabe sibinge bathi sibingelela abangcwele. Sikhule kanjalo thina. Siyayiqala lento yokuthi uma umuntu ebingela abangcwele, abantu mawuthi bangcwele bathi
bathi abayazi lethi bangcwele labantu. Yazi yalikhuna indaba yebandla lokugcina bazalwa bami. Weza ukuba zosingcwelisa. You know, uthi Paulos lapha mayikhuluma ekhuluma kumaKolose uthi number 1 we are complete in him spelele. Preposition ka in ibambe, preposition ka in Christ. Usindiswa namhlanje yiko lokhu Jesu ethe kule yamambana eyathi ngikhumbule mawufika embusweni wakho wathi tonight. Akasezulingwa, akasezufunda ikateni nzima, akasadingi nambhabhadiso wamanzi amaningi. Tonight sizoba separadise nawe. Iyashesha lento, inamandla lento uma yenziwa ngendlela yayo. The very same hour umuntu ethi confess uJesu njengenkosi nomsindisi, he comes into Christ. Nkosi yami, into ke nathi thina bashumayeli siyahlupha, abantu sibenza badawuthe. Engathi kusafuna ngathi ukulingalingwa kancane. Engathi njobe safika nje sisazombheka inyawo. Akulona ibusiness lethu ubalungisa abantu. It is God's business. Abantu abaningi babanjele ithina abashumayeli ngoba njoba sibashumayela abaningi kanje sinama standards ethu. Not biblical standards. Ama standards ethu esawafundiswa ngobaba wethu nathi. Basifundisa obaba bethu ukuthi anomqala nimbheke kancane. Noma seyinikele nje uthi kumbheka umgada. Ubani wena ugathwe ubawe? Now, wasenza sabangcwele. Ukushumayela ngokushumayela, ukufundisa ngokufundisa. Listen, uma uJesu ethele indoda tonight, isasoyilungisa nini ikweletu zayo? Amacala izowalungisa nini imokwe zayo ezayifaka ejele? Ayisakwazi ukuzilungisa. Kodwa ngenxa obihlangene nendlela neqiniso nokuphila tonight siyangena. Ake sivule bazali njengoba uNkulunkulu evulile. Sivulela abantu bakaNkulunkulu. Singabenzeli ukuthi kube nzima ukukholwa. Singabenzeli ukuba kube nzima ukukholwa. Siyabenzela manje. Engathi thina sinezulu kanti nathi asinazulu. Lithi ke iBhayibheli lapha ke uJesu ke he came to sanctify sinners and he calls them abafowethu. Ngihamba nje lapha ngihamba lapha nje ngumfowabo kaJesu. Mangene eTexini wangena umfowabo kaJesu. Bekufanele bekhona mahluko manje. Bekufanele bekhona mahluko. Uma ngena nje ngingazange ngiyimemezele because ngembethe uKristu. Wangena uJesu omncane. Wangena umfowabo kaJesu. So wherever we are, usenze saba ngabafowabo, his brethren. Bazana obama. Uma sikhuluma ukuthi ama benefits lokusindiswa.
Uma siqhubeka siya phambili sifunda iBhayibheli lapha njoba likhuluma weba sihlobo wami lithi lapha ke kule verse elandelayo ese njoba kube kuthiwe kwakumfanele uba ahlupheke ukuze azosenza sibe ngabafowabo. Uma siqhubeka lapha kule verse ka12 weza ukuba zomemezela igama likayise, declare his father's name. Umhlolo ukuthi abantu bathi behamba noJesu kodwa bangamemezela ubaba, bangamazisa ubaba ngoNkulunkulu, bathi declare God as God. Sisezweni elibi eliphethe izinto eziningi. Inibona i-challenge wemaKristu eSouth Africa. Baqala nge-Renaissance, inqwebu lamqondo. Basho nje wathi inqwebu lamqondo. Bese thina kudala sayiqwebuka imiqondo ekwamukeleni uJesu. Yaqwebuka imiqondo yethu. Hayi. Asadinga umnqwebu lamqondo enye. Ngoba sesaqwebu. If any man is in Christ, hallelujah. Umuntu ekuphi ebuKristu uyisidalwa esisha, okudala kwenzenjani kudlulile, bheka sekuvele ukuthi ngisadinga inqwebu lemqondo namanje. No, mina sengishintshile, sengomunye umuntu. Ngiyayikholwa nje lento yokuthi njoba ngimele lapha nje ngine DNA kaNkulunkulu. Amen. Yebo ngiyayikholwa leyo nto. Ngine DNA yakubona Jesu. Uedwe kule DNA engayithatha kwabakithi. Lene ezongenza ngife. Kodwa sengithole enye DNA manje. Spiritual DNA engenza ukuthi ngibe never die. When uma understand lo hamba uthandaza. Ucela inkosi kwembulele. Ucela inkosi ikwembulele. Ngiyawathanda amazwi kaDavid mayehlabelela ihubo lakhe ethi God renews my youth as an eagle. Uyabuyisa ubusha bami njengokhozi. Engathi ngiyaguga afika ngithuvayise futhi. Hallelujah. Angikholwa lokufanaka ngoba naku ke sengimdala mningi iminyaka yamanje. Kodwa bese ngoba naku sengimdala sengiba Mr Confused. Ngoba ngimdala. Hayi ngoba abantu abangakholwa lokho. Ukuthi njengoba ngihamba noNkulunkulu esebenza phakathi kwami ngidlala encwadi. Angithi uSolomon lapha nakusibakha 4 uthe iBhayibheli serves as a medicine in the body, spirit, and otherwise the whole yebo ngithi iBhayibheli leli is our medicine. Uma ngidlala lamaphilisi la, amen. Uma ngidlala amaphilisi la, glory to God. Nilalele nje ma ungakuzwa ukukhafule. Ungakugwinyi ma ungagwinyeki. Ngikhuluma into engiconvicted ngayo ukuthi mangidlala lamaphilisi ayiBhayibheli. Glory to Jesus. Le medication ayiBhayibheli. Le medicine ayiBhayibheli. Insuku zami ziyarenew. Ngingagijime njengawe ngisprint njengawe kodwa umthetho wami spiritually, my spirituality impacts my body.
Glory to God. Ima benefits ofika kwaJesu la. Uthi kumbhalo lapha ke uJesu ke uthi ke lapho uJesu mayikhuluma kule verse ka12 uthi ngiyawutshela abafowethu ngegama lakho ngihlabelele izindumiso when they come together to worship. I-benefit wofuna verse 12 kahle lapha usonesikhathi. I-benefit yokufika kwaJesu ukuthi when we worship God in spirit and in truth, Jesus is in our midst. Wakwaba sendumisweni lapho uJesu ekhona. Wakwaba sendumisweni lapho uJesu edumisa kanye nathi sisebandleni. I-desire yakhe ukuthi adumise nathi singadumisi sodwa. When we worship the Father, Jesus wants to worship with us. Alibongi igama lenkomo. uJesu kuphakathi wethu. Uyabona nje masihlangana every time we meet together. Njobe shila mabahlangana babini abathathu senjani. Akakhonela nje ukuthi ahlala abukele. He is busy worshiping God together with us. uJesu wenzela lokho ke ubazokwenza lokho to is here to worship the Father together nabafowabo. uJesu lona uyahlupha ma uJesu ohlala ezulwini. Simdinga la manje right now because ama challenges siwabheke nini manje. Abantu bahlushwa usathane nini manje. We need him where? Here. Umasdumisa. When we start to praise God, one of the powerful things as Niguibanda is worship. One of the powerful instruments is worship. Le worship esikhuluma ngayo akusiyoni worship nje practice nje kuphela. It's worship that is soaked in the spirit. Cwilisiwe. Namaphimbo enziwe njani acwilisiwe kumoya ongcwele. Lokho kwenza umahluko. Sisafuna ukubona ibandla liworship. We wanna kwezihamba kahle. When we worship God properly in spirit and in truth, abazalwane bonke be dedicate kuloko kuphila abantu la. Singakababeka izandla. Baphiliswa ipresence kaJesu, the great physician. He moves around the church. Avusa abagulayo sithi singakabathandazeli thina baphile. Why? God is in our midst. He is worshiping the Father together with us. Alibonge igama lenkosi. So he came to worship the Father kanye nathi. Ama benefits okufika kwaJesu asikhonzi sodwa. Hallelujah. Verse 14 again, he came to destroy him obe namandla phezu kokufa. That is the devil. Nizwe, he came to destroy baba mkhulu lo uSatan. Niyazi ukuthi sithuswa ngenyoka efileyo. Nokuthi ke nje abazalwane bahlushwa yilokuthi ke iBhayibheli abalifundi. Nilalele abalithini imambana ke leli namaqhinga. Uma abamba abantu bokuqala bangenasono bengenayo sinful nature wababamba wena uba wena
unama inclinations to sin nje uba wena unezinto zasezweni ezimcimela ihlo uunderstand uba wena Adam no Eva babe pure clean kodwa le mambana yabashaya 2 feet yabalahla phansi uthefi uNkulunkulu ntambama basebengale emahlozini yithi into ehlupha uma uJesu wafika wazomenza njani destroy ngifunde kanjalo nje lapha destroy him who had the power of death, that is uSatan. Uma ufunda ngapha kwesibili ke khona ayiyangichaza ke khona kwesibili incwadi kaTimothy chapter 1 verse 10 uPaulus uyasizila lapho uma ufunda lapho 110 uthi ma ekhuluma ngale mambana le eusat ngokunqoba kukaJesu uthi uJesu has now been revealed by the appearing of our Savior uembuliwe ngokuvela kaJesu umsindisi wethu who has number 1 abolished death. Lalelana sisafi bazalwane into eyenzekayo sishaya Exodus. Amen. No, asisafi thina bazalwane into eyenzeka nje sishaya Exodus njengoJesu lapha kuluke kuthiwa kwahlangana Elijah noMoses noJesu hlangana amadoda amathathu emele umthetho abaprofeti noMusa ahlangana amadoda amathathu entabeni iagenda lithi iBhayibheli was the Exodus of Jesus. Esazo esiphambanweni kuthiwa iExodus ke leyo uma umzalwane hamba ushaya iExodus akafi. Ungathuswa ke ukufa ulothuthi ngizofa noma kukhona iCovid noma kukhona Omicron noma yini. Angizohamba kulomhlaba singakafiki isikhathi sami. No, ngoqeda umsebenzi uqala. Glory to God. Ngoba uJesu usangishayela Exodus. Mayephu igama Exodus is living endaweni ephansi uya kwengcono. Abafowethu nodadewethu labashiyayo basuka ebuphansini baya eglory kuyiglory. Kufanele uthi mawukhuluma ngabo uthi niyadela nine senila. Lapha ke uthi ke uPaulus kule ndawo ebengithi ngiyafunda kuyona kaSibili kaTimothy chapter 1 uthi uJesu abolished. Nina ifundiso ukuthi abolish kusho ukuthi chithile ini kwenziwe njani ukufa akuchithiwe kubantu bonke kuchithwe kulabo abanoJesu okuthiwe onendodana udlulile kufeni wangena ephileni yilabo kuphela okufa okuchithwe kubo ukuze nawe kuchithwe kuwe yamukela uJesu. Alibonke igama lenkosi. Ukufa uchithiwe, it has been abolished. Okwesibili kuthiwa kwenziwe njani waseka uJesu eletha sho njalo eBhayibheli lapha he brought life and immortality waletha ukuphila nokungabhubhi. He shall never die. He shall never die. Asifi
uthiwa lapha ulethele ebukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli. Ivangeli ungqo, ivangeli ungqo lichitha ukufa. Ivangeli number 2 lilethele ebukhanyeni ukungafi nokungabhubhi, abantu basindiswe baphile. Umuntu mayehamba nje ayihambela ebuJesu ezulwini. And ke umsebenzi lo wenziwe ubani? uJesu. Ukufika kwakhe usilethe, uthi kuPhawulo sengabizela lokho kuba ngikushumayele, ngibe umshumayeli, ngibe umpostoli nomfundisi wabezizwe. uJesu weza ukuchitha ukufa. Amen. Uyakholwa lo? Leyo ukuthi amangcwaba asekhona, ama-mortuary asekhona, kuyangcwathwa every week. Akuyona indaba le efanele sikrayiseke ngayo, ngoba into eseyadeclarewa leyo. Usuyofa nokufa ngoba ulalela umkakho. Usowembetha umzimba, angithi ukufa kungene ngo-Adam. Haleluya. Ukubhubha wangena ngo-Adam. Now ukuphila nokungabhubhi kufike ngobani? Asabhubhi ke bafowethu. Akho bhujens lapha asibhubhi. Ngenxa kabani? Uyamkholwa kodwa uJesu. Noma udlala labantu abathi nidlala umlungu nina. No, akho umlungu edlala umlungu thina la. Uyabona sibonile va. Ivangeli ngilithanda ngoba lifica indoda ilahleka ingasayibona itekisi ekhaya. Ngisho ivangeli mbathefile. Indoda iphathe plastic bag lapha kithi isuke ethaweni ingabe ya kwaPata isuke yesigodini, ingayibona indlela yakwaPata kodwa iyibone esigodini. Ishiya ingane ezingadlile ngapha iyofitha ezinye ingane ngapha. Sifike sime ekhoneni lomgwaqo sishumayela uJesu osindisayo, simphakamise. Ayidonse indoda ithi ngenzani la? What's wrong with me? Kwenze njani madoda? Ngisangene yini? Ngenzani la? Isuka indoda ntambama iyibona itekisi yakwaPata. Kathi ngasayiboni because isono siyamphuphethekisa umuntu. Manje ungangitshela ukuthi ivangeli into yabelungu. Abelungu abayifuna bayibone le. Ifunwa yithina ngoba siyayazi yasebenza. Masithi yasebenza lento kaThixo sishokona lo indoda ibuye ihambe ekhaya ithi mkami ngixolele emntakwethu bengithunjile. Waba yibona intobazane iyo ikipitini ihleli ingenalutho iphampa ama promise stove ingashadile. Lifike ivangeli, ngisho ivangeli. Haleluya. Ayisonto. Lifike ivangeli zelishumayela intombi nezinsizwa zimemezele ngoJesu osindisayo ophumuza umphefumulo. Intombazane imamukela uJesu. Ihambe ngaleyo ngubo iphinde ekhaya. Athi ngobuyela ekhaya mina, ngobuyela ekhaya, ngobuyela ekhaya. Ngithi baba ngoni yini? Uma umuntu ehlangene nevangeli kuyasa.
Alibonge igama lenkosi. uJesu ke wachitha ukufa. Wase uJesu ehlala kithi. Lele ngo-12 Jesus is not asleep. Hleli kimi. Ubusa impilo yami. I-protection angiyikhokheli. I-protection angiyikhokheli. Ade bekhuluma lapha ku-TV bathi i-South Africa is the most dangerous country ongahlala kuyona. Most dangerous country ohlala kuyona noma uhamba ngemoto you're not safe. Njengoba desho ngosister la. Awazi bazokubamba nini. Kodwa by God's grace. Hallelujah. Ngiyayikholwa nalo ukuthi ingelosi kaJehova imanxa zonke kulabo abamthandayo. Angihambi ngedwa. Uthi mase kukubi amadoda athunyiwe bazongigada engawaqashile athatha indawo. Alibonge igama lenkosi. Another benefit ngizohlala phansi nginithethe ade nifile lapha. Praise the Lord. Verse 15, 2:15 Hebrews. He came to release those abahlali kwesabeni, were all their lifetime subject to bondage. Abantu bakaNkulunkulu babanjwe ukwesaba. It would be unfortunate ukuthi abantu abasindisiweyo babanjwe uvalo. Uthe umbhalo ababi babaleka bengaxoshwa muntu. Kodwa abalungile banesibindi njengengonyama. Glory to God. Uthontokozana encane engaka ima phambi komuntu onamadimoni iwakhuze aphume. Exoshwa intombazanyana nje. Akuyon, it is the power of God within that small girl, because isibindi sitholwa enkosini. Banesibindi njengengonyama. Now umbhalo ke uthi ke lapha uJesu ezokhula abantu kwesabeni. Abantu bakithi ke abantu befiye kakhulu, basaba nokuthakathwa, basaba nayo yonke into. Umuntu wesaba kangangoba uthi mayongena kwakhe kushaqa inwele. Kwakho ekhaya. Ukhiye wena. Lesi akathemba ukuthi usafe. Fear. Sife sibi esiphethe abantu bakithi. Yikho ke benza yonke lento abayenzayo, benze yonke lemizamo baze bafafaze nangosawothi abantu awethu ukuthi bethemba ukuthi bazovikeleka. Hawu mntakwethu uhluphekile. Nangu uJesu. Nangu uJesu. Oza kuye manje. Angichethiseke. Uma sikhuluma ngendaba ukuthi uJesu wasisindisa, wasenza sakwazi ukunqoba, saphumelela, wambula amandla akhe kithina. Siyakwazi manje ukuma phambi kwaSathane, lona besingenamandla ukuma phambi kwaSono. Uthe kumbhalo lapha masifunda lapha, kwakudingekile bo uthi uJesu ngandlela zonke zokuthi his brethren elanda abafowabo nabodadewabo, that he should be more merciful and faithful high priest. Sinompriest wethu uhleli lapha ngasokunene sika baba, ukhuluma kahle ngathi akamangali ngegazi lakhe njengelika Abel elicomplain ngelomfowabo.
uthi umbhalo because he suffered being tempted uyakwazi ubasizwa abalingwayo nalapha sandosinikela basando bafuna bazi ukhona umuntu okwazi ubalingule watestwa walingwa ngakho ukhuphula ngoqo wenkulumo lo bonke kodwa wenze njani wanqoba so don't be afraid uJesu Kristu uzokunqobela akuchithele amandla omnyama amavesi alapha kwabaseKolose akhuluma ngendaba yokuthi uma efa esiphambaneni uNkulunkulu njengoba sengishilo wasula amacala ethu noma ngaqhamuka abantu bathi wena uye loya kodwa sasulwa amacala ami nawakho kunjalo nje wakhansela lamafayila ezono zethu usathana kasawaphetha amafayila ethu wake waphatha esingongozela kodwa namhlanje ngenxa yegazi lika Jesu amafayila ethu uJesu mayifike lapha ezantsi ehlile eHides ufike la kusana wafika wathi ba phela uJesu is the light wafika wathi ba waphona isiphithiphithi lapha ezantsi ngoba sekuqhamuke the light of the world wathi sathathaza nosathi lethi ikhi zokufa neHides abazalwane abeze ngakini wazalwane usani ngapha uyazi ibhlungu abilento ukuthi nabazalwane bebevulelwa uSathane abafaka egumbini labo nabahedeni ngapha abafaka egumbini labo hayi wafika wathi no more wabathumba abathunjwa wakhuphuka nabo abasanga senhla ngasekhaya ezulwini malibonke amalenko kunama benefits amaningi engingawabala wehlobo zami uma celebrator iPassover sisuke sithi celebrate indaba ye destruction of the devil si celebrator ukureleasewa kwalabo abebe trapped bebanjwe ukufa nokwesaba sisuke si celebrator ukuchithwa kokufa abolished death sisuke uJesu asilethele ukungabhubhi. Yeah, these bodies are going to crumble one day. Basingcwabe bahlobo bantwana bethu nabazali behlobo zethu kodwa thina sobe siphila nje ngoba sinemzimba yenkazimulo wakhansela amadokodo he disarmed uma ulalela iBhayibheli he disarmed wabaphuca ikhala abanamandla princes of darkness authorities by the cross hey ngesiphambano indaba yesiphambano ifoolish kabi njengoba Paul said kodwa amandla asesiphambanweni niyazi uSathana akanawo amandla okwenza lutho phezu kwakho angenza utho kuwena ngoba umnika ilungelo hayibo no when you have power over the acts of the devil na yonke into ayenzayo une authority uthe uJesu mayekhuluma lapha kuluku wathi ngininikile amandla onke phezu kwamandla esitha sizowabona nini lamandla abantu bakaNkulunkulu beboshwe kangaka ngomsebenzi wethu lo is to set people free ngoba sesikhululiwe nathi deliver abantu umsebenzi wethu lo malibonke balenkosi fikile kuJesu wazokwenza lo msebenzi ilegacy leyo yabazalwane ifa lelo labazalwane asabo ezizinto engizikhuluma ziningi nawe uzozikhuluma ngelinye ilanga uJesu asisezele zona uba sikwazi ukuthi sibe ngabantu bakaNkulunkulu malibonke igama lenkosi we are more than conquerors njoba silapha nje akukho mandla
esitha angaphumelela. Lalelani, uJesu usinika amandla. Angilinganise ngihlale phansi. uJesu uthe mayevalisa kubafundi bakhe wathi these signs shall follow them that believe. Awusiyamsana abanjani? Hayi abefundisi. Sengicabana abafundisi ke manje. Sengiphuca amafundisi indawo yabo. Cha, uthe uJesu lezi zibonakaliso zobala ama benefits okufika kaJesu la ufirst point. Lezi zibonakaliso zobalandela abakholwayo. I'm praying for ukuthi ibandla lonke libe an army of God. Kungalindwa thina abafundisi okoze kunyakaza kuba sokufike bani thina. Members of the church, amalungu omzimba kaJesu are given authority over the power of the enemy. These signs shall follow them that believe. We are called. Among those things, you lay hands on the sick and they shall recover. Abazuba ngcono. Hayi sanibona hlobo zami. Good morning. Ngithi sisi bhuti mama gogo mkhulu bani uma enjani ekhoba unamandla through ifaith yakhe yokubeka isandla phezu komuntu ogula enze njani. Lilizwile iBhayibheli ma isprofeta sikaIsaiah siqiniswa uPetro encwadini yezenzo ukuthi uNkulunkulu is going to pour down his spirit upon all flesh. Nizwile leyo ndaba? Upon all? Uqala ngabasha. Athi bazogcwala ngomoya kaNkulunkulu besebenza izinto abaprofete babona imibono abesedlula athi nakomkhulu nogogo. Hallelujah. Akusali umuntu baphupha amaphupho ama dreams hayi kafafi hayi omjaho bephupha amahashi cha bephupha izinto ezizokwenzeka bayibone beyiphupha la besemakhaya ethuthe ubamba isithongwana wayibona izinto abese efike ebandleni uthula bazalwane uNkulunkulu uyakhuluma la. Hallelujah. Ugogo akukho lapha emoyeni abesedlula athi naphezulu kweinceku nezincekukazi izoqala nilelo vangeli elingenamkhethe elingenabandlululo lapho ukhona izinceku nezincekukazi abagcotshwa nabagcotshwakazi. They shall prophesy. Lilale silinde lokho ke nje manje ukuthi kwenzeke manje kwenzeke lokho ukuthi inceku nezincekukazi ivangeli kulona lamadoda elabantwana bakaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Nkosi sengathi ngawabusisa lamazwi selishona lilanga nganibambezela ama benefits ke layo. Wow, shema khathasa. Sime ngenyawo sonke bathandekayo. Anganyakaza umuntu singathandazanga. Thank you Lord God Almighty. Ikhona uNkulunkulu into ayenzayo. Awusiphamisa izandla sonke sithandaza.
God. Ngicela ukuthi umoya ingcwele ngicela ungamphazamisa umoya ingcwele ngoba ngiyayizwa khonto ekhuphuka la ngaphakathi. Asivule umlomo sonke sithandaze. Simukele lento uNkulunkulu ayenza manje. Baba siyabonga. Izwi lakho ukhuluma ngezwe lingephuthe. Likho shita alahazote. Baba usiyabonga. Siyabonga. Father, thank you. Baba, siyabonga. Nkulunkulu ongcwele siyabonga. Njalo mawuvula umlomo ukhulume isonka kaNkulunkulu. Bani ofana nawe? Librokasheta lamaya. Asivula umlomo sonke sithandaze and activate. Si-activate lezi zinto uNkulunkulu ayikhulumayo. Allow the Holy Spirit. Ungavumi ukuba ntambama, ungavumi isikhathi, ungavumela umzimba wakho ngoba iyezwakala lento inkulu inamandla. Likroka santa limahashanta. Sonke sivula umlomo sithandaze. Ratamando shatalabakoseya. Elamando shatalabakonda libaseya. Iyakonda helamakoshataya. Heyamando saya. Helamakoseba baba. Heya. Iyakoneya lima osiya. Ratalano shemayataya. Ilakonde lemando koseya. Rakamoya Ikapon Lenando Shetayamanda. We thank you. Oshapaya, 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 Elamando Sheya, Elamando Shatalabakoseya. We thank you, Father, in the Mahoshatalabababosha, in the Makoseya Liba Asiya. We give you glory, we give you glory, we give you glory. Rabba Shamamba Baba Boshaya. We sublimate you, Master. We give you all the glory. All the glory belong unto you, O Father. We bless you. Ela Shamaya. Ikabaya. Ela Makoya Limasia. Rabba Shaba Baba Shataya Namakoseya. Ila Mashataya. Ela Mashata la Baba Baba Baba. Ela Mata la Koshe Mayana Maseya. Oshapaya. We give you glory, Father. Be magnified, be glorified, O King of glory. Oshapaya. Ela Masha. Ela Makoshaya. We sublimate you, Father. Receive all the glory. Inamakoshata la Baba Baba. Ela Osia. Ilamando Shataya. Ilamakosheta li Baba. We give you glory, Father. Inamakosheta li Baba. We bless you, Father, in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Hey, Nkosi yami Jesu. Oh. Shoo, shoo, ooh, shoo.